Ngiyacabanga nje kumanje ukuthi iqhawe labo lapho elikhona lifuthele namahla amehlo liwakhiphe wonke ngathi lifuthe inyongo. Ngiyacabanga kuma-live ko-TikTok kuyaphambana impela iy'nkulumo sebeshilo mhlawumbe abanye ukuthi bekungamele bekufanele wayeveza kanje. Ngiyacabanga ukuthi kubhizi kumanje ngalento eyenzakalayo. Madoda la qoshwa umlando la kwenziwa into abantu abangajwayele ukuyibona yenzeka. Into le okuyomela abanye abantu beyithathe as i-lesson ibe isifundo nakubona ukuthi emhlabeni ukuphila kuhle ukuphilelana kunjani. Uma umuntu usuphila isikhathi eside ungamkhohlwa wenze into enhle wenze lo muntu loyo, akukho kuyohlephuka, akekho yokusola ngalokho ukuthi ukwenzeleni ngoba uma ungasenzi kuyothiwa ubani awusamkhumbuli ukubeka lapho khona kuyinamhlanje ungamenzelanga. Uma sumenzela futhi bona abantu laba ababekuncoma yibo futhi abazobuya bezothi usefuna ukubukwa uyibukisa ngobani wayezovezela abantu. Konke siyakwazi lokho, siyak-understand ukuthi abantu uma bekutshela ukuthi yenza ukuthi basuke bengaqondile ukukukhoja, basuke befuna ukubona umqondo wakho uyayicabanga yilo nto leyo uzoyenza yini uyilandele ukuphi kahle kahle so ukuthi bezokukala uma kunendlela ukuvimba bekuvimbe. So izinto zakhona-ke lezi zasemhlabeni siphila ngaphansi kwazo, kodwa I'm sure banyenye onkuzimalanga ontaba wayikhonja babekhona ukuthi kanjani manje, kanjani le nsizwa lokhu itrendile yakushiphisa konke lokhu kade lokhu kutrenda okuzinombolo into ey'thize kwashipha same time. Cabanga ngoba sisazokhuluma ngale topic for days, nakusasa sizophinda futhi sizoveza okuhle kodwa angeke phela singavezi into enhle siyibona kahle into eyenzakalayo ey'nganeni ey'nsizweni zozalwa eyi-1. Hhayi, angeke singakuvezi lokho. Abantu abahlale kuma-live bekhulume bekhiphe bonke ubuhlungu ngalento abayibonayo yenzeka. Into engeke zenzeka emakubo ukuthi umfowabo omunye athengele omunye ngoba khuliseke kabuhlungu abazali benu bebenenhliziyo ezimbi bengenalo uthando bebengafuni ukubona iy'bongo zemizi ethize ivuka nomunye nomunye ubeza ezoba ugombela kwesakhe. Manje lapha-ke niyaqala ukubona into ekanje, into enhle ayenzela umfowabo, izinto nani eningazenzelwanga eningasoze nazenzelwa ngoba akuyona into eyokwenzeka. Anizake nize niyizame lento, anikaze niyi-try nangelinye ilanga. So angeke senzoqhamuka manje senizofuna ukuyibona-ke senzeka empilweni zenu. Yinto eniyiphilayo all over the years ukuthi umuntu ube umuntu onjani ubekuphilela kanjani. So nje khululekani, siyazi silindele futhi ukuthi kusazoba ney'nkulumo ey'thize. Okuyini lokhu umona into yenu nazala kuyimona angazi nazala kanjani kabuhlungu kodwa ngathi nazala kuney'nkulumo nikhuluma ukhulume nize nigamanxe ey'ntweni ezinganidini nize nichazisise ngaze nifunge ukuthi nani ikhona kanti cha nanisuke ningekho. So thina silokhu sithe nje congratulations Thibela Mpungose soka le ntombi akukho esizokusho ilokho sobe sikuveza ileyo information leyo ezobe siyiphinda siyikhuluma siyiphinda siyikhuluma uzonyanya ujabula uzojabula ngoba into efunakalayo. Angeke nimcontrol uKhuzani ukuthi yenze kanjani, imali yakhe ayisebenzise kanjani ngasiphi isikhathi. uKhuzani uyinsizwa uyindoda eney'nqumo zayo ey'thathayo ngesikhathi afuna ngaso, akukho enizokwenza. Eniyokwenza nje nini ukuthi nje nihlala lapha nihlezi khona niqhubeke nama-trending namamiliyoni la enikhuluma ngawo nama-top 10 yikho lokho kuphela. I-trend uyidle ngenkaniko mfo kaMpungose, niyakwazi-ke lokho. Angazi nizospenda isikhathi esingakanani nishintshe-ke i-content yenu senizogxeka-ke nihlale ko-live
isikhathi eside ngingasazi ukuthi singakanani kodwa nizobe nihleli impela nizobe ningadlali and mase nithi niyadefenda angazi ukuthi nidefendane nidefenda ukuthi kuthengwe imoto kuthenga uthibela indifenda ini angazi kodwa khona kuyeza amakhokho nje awensimbi wonke melaphu amakhokho amadala athungiwe awaphumi impela ngoba kunzima kakhulu ke manje kusinda nongathwele futhi ke manje maybe ke nobaba wenu ngapho ke useqalile ufaka ama post naye ngoba akafuni attention isuke kuye ufuna yonke into ibe ngaye ngoba nihlale ethi nina ukhuzana akafuni into ibe ngomunye umuntu ubaba wenu ngapha akafuni ukuthi attention iye kwabanye abantu ufuna nje i-attention ihlale kuye ngenkani by fire by force ufuna nje ukuthi nje khuluye ngaye kube usingaye sonke isikhathi angeke kwenzeke lokho hayi control imiqondo yethu hayi control i-social media Facebook no YouTube Mark Zuckerberg akeke zakucontrol ukuthi kukhulumeke ngaye akenayo futhi umuntu ophilayo la eMzansi bakhona okhuzana sizokhuluma ngabo thina ngoba anifuni ukuveza lokho sizokuveza ngenkani sikhulume ngakho sikuveze nina nje phuzana amanzi niphole lapha enikhona nibongele nje into engayisena nje congratulations kuphela akukho kunye so injalo ke bafethu kuzoba nzima kakhulu ke imemezelo nezinto ezinhle emandaba eqala khona okusha kukhuzana kudala kini nisale kahle